Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithambiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel cofa subscribe uphinde uthokozele le video. Wembukeli, ibinqaba ukwaliwa indoda eboshelwe ukukinya intombi yayo ngentambo yeguzu yaze yashona maqede yalahla isidumbu eceleni kwendlela eNazaretha ePantown. UZanele Dlamini ongumzali kamufi uthe umgilwa u-Anele Ngcobo oneminyaka engu-21 obudala ubekipite nomsolwa uVusimathe oneminyaka engu-32 futhi ubesho ukuthi uyamhlukumeza ngokumshaya. UDlamini uthe umufi bephuma kuyolanda incwadi yesivikelo sasenkantolo emumva kokubika emaphoyiseni ngokushawa. Kuthiwa ngesikhathi umufi eqoqa izimpahla zakhe kuthi ushuke isoka elithe licela ukuxoxa naye. Uqhebe echaza unkosazana Dlamini uthe ngemumva kwezinsolo zokuthi kukhona okwenzekile kumufi bambuzile umsolwa kodwa wathi umgcine ethi uya kumngani wakhe. Uthe bashaqekile bezwa ukuthi isidumbu sika-Anele sitholwe sinezibazi zokukinya ngentambo yebhuzu ebisonte intamo. Bathe bezwa ukuthi kunesidumbu sowesifazane esitholakala ehlathini baphuma baya khona. Ngemuva kokuba bethola ukuthi ngesika-Anele baphuthuma esokeni lakhe ukuyolibuza ukuthi uphi u-Anele. Alizange lifihle lutho, libathathile labakhombisa lapho elimbulale khona, kuchaza unkosikazi Dlamini. Uthe akukho bekukhombisa ukuthi umsolwa uyazisola ngezenzo zakhe ngoba ubabukeka ekhululekile. Ngesikhathi bolanda isitifiketi sengane abendlini abebehlala kuyo bafice izinto ezingaqondakali. Ngaphansi kombhede bekunomkhonto bese kuba no-okapi eduze kwamakhandlela abomvu obekhomba ukuthi uyakhanyisa. Ubone nomese boboshwa ngentambo ebomvu nemithi ebigcwele indlu yonke kulandisa unkosikazi Dlamini. Uthe kumthusa kakhulu uzithele emgodini omkhulu obusendlini ongaqondakali ukuthi naye ubumbiwelani. Umphakathi kuthiwa udine maqede wanqunqisa umjondolo obehlala kuwo lezi zithandani. Ukhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant Nqobile Gwala uqinisekisile ukubulawa kwentombi wathi umsolwa uboshiwe. Mbukeli, ngicela ubeke uvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.